So ulungile uthandana nobani? Ngithandana noSandile. Okay. Nithandana for isikhathi singakanani? Sesinonyaka. Okay. And ugcineni ngumbona uSandile? Ngigcine izolo. Okay. Ngicela ufake ama number wakhe then sikwazi ukumfonela. Umnandi umjolo. Uphethe kanjani umjolo? Ngeke ngithi umjolo umnandi, ngeke ngize ngithi futhi imubi. Nje kuyaphambana Kuyaphikisela. Ngoba namhlanje umuntu umthola ushintshile, ngelinye ilanga futhi umthola right, on and off. Okay. Uyakwazi ukusitshontsha sometimes on the side. Mina. Ukuthi ngisitshontshe kanjani Yeah, uyasitshontsha sometimes wena. Ngisitshontshe nomunye umuntu. Cha. Okay. Umuntu wakho yena asanga wamthola asitshontshe. Angaze ngamthola azitshontsha kodwa nginazo insolo. Inzolo yini? Nginazo insolo awuzazi bhetwana. Hayi ngizazi. Okay. Ngizokuchazela ngithini ke ukuthi insolo ngizothi yini? Okay, qhubeka ngizo understand. Nginazo insolo zokuthi uyajola. Ngoba sometimes unokuthi athi kimi ngicela ukuthi uhambe uyovakasha eOrange Farm kini. Umama mkhulu uyeza. Okay. Lo gcina sekuklikha vele ukuthi uyajola.